uma-ke ngithi akangaphele indlu kaJehova ngisho ibandla kodwa umtshele ukuthi engaphatheki kabi ukuthi uzokwenza kanjani lokho ngoba leli bandla lizoholwa yini akasekho omunye umuntu oyoma phambi kwakhe kuyokuma imina engizolihola leli bandla ngase ngiyabuza kule ngilosi ukuthi njengoba mina ngingasiyena owakwaShebe uma ngabe sengihola leli bandla ngizolihola kanjani ngoba emlandweni waleli bandla akakho umuntu ongasiyena owakwaShebe nesibongo owabe wahola leli bandla yayisithi ngilosi ngenkathi ubaba inyanga yezulu ethi kuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokuza kuwe wakusho kanjani lokho ungasiyena owakwaShebe yayisithi leli bandla akusilona elomndeni wakwaShebe leli bandla elikaNkulunkulu awukwazi ukuthi uma uthunywa uNkulunkulu bese wena ubona abakha abantu uzokwenza lokho okutshelwa uNkulunkulu kuyezwakala lokho ngakho-ke angizange bantwana basekuphakameni lento ngiyamukele noma isishiye kodwa into eyenze ukuthi ngigcine sengiphoqeka ukuthi leli bandla ngilisungule ukuthi emva kwalokho ngoMeyi ngathola izingcingo ezingitshela ukuthi angingayi eGibisila ngoba sekunabafundisi esebakha uzungu lokungihlukumeza ngagcina ngasayi eGibisila kuthe kuzoshaya uJulayi ngase ngithola ingcingo eziningi ezinye engitshelwa ngabafundisi abanye abangithandayo ngitshelwa ngabavangeli abangithandayo ukuthi ngoJulayi ngizokhishwa esontweni ngahamba ngesibindi ngaya kuJulayi kodwa sekukhona izinkulumo eziningi ezinokufakaza abanye ababesuke besemihlanganweni ukuthi kuthiwa kufanele ngikhishwe esontweni kuthe makwedlula uJulayi yabuya ingilosi sikwisinolaka yathi usiyayibona-ke lento eyisho baba ilanga ukuthi iqiniso uma-ke kunjalo uyazini ukuthi uma uke wakhishwa ungalaphile leli bandla ngeke thina sasondela eduze kwakho ngoba uzobe usungcolile ngaleyo ndlela-ke uzokhetha phakathi ukuthi wenze lento oyitshela ubaba ilanga noma ukhishwe esontweni uhambe uyophuza utshwala ileyo nto-ke eyangenza ukuthi ngiyithole sekufanele ngikhethe phakathi kokuthi ngikhishwe ngihambe ngiyophuza utshwala noma ngakhe ibandla likaNkulunkulu kodwa ngithukwe ngisonta njengoba ngithukiwe ngisonta kodwa bakhona ababonile ukuthi angifanele ukuthi ngithukwe beze esontweni kuba ngizange ngakwenza lokho ngabe ngihlele ekhaya manje ngoba kwase kunqunyiwe ukuthi ngizoxoshwa emva kuba laba abafundisi behlulekile ukuba bengikhiphe la yangitshela indlozi yathi uma sebekukhiphile awusenalo igunya lokuthi uyenze lento nathi futhi asisakwazi ukusondela kuwe uyohlalula ubani kukhona-ke imfihlo ekhona njengoba ngithena lokhu engikukhulumayo yilento kuthiwa i-background ne-mandate igunya lokuthi ukuze ngivule leli bandla leli isimo sibe kanje kodwa behind it ngemuva kwakhona hayi ukuthi ukubeka kwenzekanga lokhu leli bandla belingeke libe khona niyakuzwa hayi ukuthi bengeke libe khona
kukhona inkinga engatshelwa yona ukuthi uma leli banda lingababikho ibanda lamaNazaretha lizophela. Uma leli banda lingababikho ibanda lamaNazaretha lizophela ngoba emva kwababa kuyoqhamuka oshembe abaningi. Labo shembe kuyogcina bakhona oshembe abayohola ibanda lamaNazaretha bengazange bakholwa kwasekuzalweni kwabo ngaphandle kokuthi njena bobe beclaima ukuthi bangabakwashembe. Ngenkathi laba bantu behola ibanda bengakholiwe, uNkulunkulu uyosuka phakathi kwamaNazaretha bese kuba inganekwane ukuthi uNkulunkulu wako wabakhona ngaphakathi kwamaNazaretha, ngoba laba bantu abaningi bakwashembe abanendaba nenkolo yokuNazaretha kuphela. Into abayifunayo ukuthi beyibona beba ngamakhosi, beyibona bekhulekelwa njengoba noma yimuphi namuphi uvele eqhamuke esithi ngiyinkosi ngiyinkosi ngiyinkosi. Yathi-ke leyo nto-ke mase kuqhamuka labo shembe abaningi-ke okugcina kungasaziwa ukuthi ushembe ngempela okuyena yimuphi. AmaNazaretha ayodideka, uma esedidekile amaNazaretha bese siba yinhlekisa emhlabeni. Ngakho-ke into efanele yenzeke ukuthi sithi sifika leso sikhathi kube kukhona ubuNazaretha lapho okufundiswa khona kungapheli. Ngenkathi kuqhamuka oshembe nalona ethi ngushembe nalona ethi ngushembe, abantu bangaphandle behleka, kodwa kube khona umthombo weqiniso, umthombo ozokwakha ubuNazaretha. Kuthi noma kuhlekwa ngaliyana kodwa kube khona umthombo lapho ubuNazaretha ongazuphela khona. And akakho umuntu wakwashembe oyokwazi kuyenza leyo nto, ngoba uma kuqhamuka noma yimuphi umuntu wakwashembe ethi ngithunywe uNkulunkulu, kuyoqhamuka omunye ethi ngithunywe uNkulunkulu, kugcina emhlabeni kungaziwa ukuthi ubani othunywe uNkulunkulu. And then kugcina yonke into yobuNazaretha iyinhlekisi njengoba njengamanje nje ubaba inyanga yezulu wayithunywe uNkulunkulu. Siyakwazi lokho kuhliye historical nakanjani, kodwa ngoba kwaqhamuka umbango kwaba sengathi naye uyabaka. Niyayizwa leyo nto? Ubaba inyanga yezulu wayithunywe uNkulunkulu, kodwa ngenkathi kuqhamuka umbango naye waba sesixukwini sabantu ababangayo, yize ethunywe uNkulunkulu. Uma-ke sekuzoqhamuka abantu abawu-5, 6, 7 maqhamuka babili ilokhuza nalowo ethi mina ushembe nalowo ethi mina ushembe, imuphi oyothi oyobonakala ukuthi ushembe ngempela? Bonke laba bantu abakhuluma indaba kaNkulunkulu bakhuluma indaba yomndeni ukuthi mina ngindodana kababa ilanga, mina ngindodana ngiyinkosana kababa ilanga, mina ngiyinkosana kabani, mina ngiyinkosana kabani. Ngenkathi kuthi wena uyinkosana kabani, abantu abangayi wamaNazaretha bavele behleke beguquze phansi bethi kade sayibona lento ukuthi ayikho. Waba libonaphi isonto elibangwa ngokukhosana? Kade sayibona lento kaShembe ukuthi kayikho. Ekugcineni leli banda ligcine lifana neZayoni, ligcine lifana neZayoni. Nalowana ebe ibanda, nalowa ebe ibanda, nalowa ebe ibanda, nalowa ebe ibanda. Kodwa ngokuba khona kwaleli banda ngeke kusenzeka lokho, ngeke kusenzeka. Ake uNkulunkulu mdala, uNkulunkulu mdala kade wayibona kudala le njengeli ingilosi. Yathi njengoba wathi ubaba ukuwe bandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokuza kuwe, wayeseyibona kudala into ezokwenzeka. And wayibona isolution yakho ukuthi isolution yalento nansi. Ubaba
ilanga wakhuluma wathi emva kweminyaka engama-30 uyokufa. Ukhona nje ikhaseti akhuluma. Wayesethi ubaba ilanga kuza isikhathi lapho abantu okufanele befune ushembe womoya, hhayi ushembe wenyama. Njengoba siqala leli bandla sifundisiwe ukuthi ngenkathi kuney'xakaxaka abantu bengasazi ukuthi imuphi ushembe owushembe oqalongu okhonjwe uNkulunkulu, kodwa ushembe womoya ngeke ebe nombala. Ngeke ushembe womoya ebe nombala. Njengoba siqala njena yafika athi ingilosi kuzohamba kuhambe bephele oshembe benyama, kube khona ushembe womoya. Ngathi mangibuza engilosini ukuthi ngoba-ke nithi kangiholele libandla nami sengizoba inkosi. Yathi ingilosi cha. Yathi wena umfundi kaShembe, wena umfundi kaShembe, wena uzobe usebenza njengabafundi bakaJesu. Abafundi bakaJesu kwakungabafundi bakaJesu, wena ungaphansi kwaShembe, inkosi uShembe.